Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Unkosi Nyaphilile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Ungakhohlwa ukusubscribe. Please subscribe, like the video, share the video as well. Put your notification bells on ukuze njalo nje mangilahle video then we are notified. Kanti ungakhohlwa ukubuka ama advert. So yeah, mina guys besilokhu sikhuluma ngodaba kaMama Mkhize ke njengoba kuthiwa ke uSARS namaphoyisa bevimbile lapha beyohlasela kaMama Mkhize bafethu odabeni ke lokho lokungakhokhi intela, which is the South African Revenue Services, inkampani yentela ke you guys kuthiwa ibiyohlasela lapha kaMama Mkhize bafethu angazi ke kubonakala imoto ezihanqe umuzi something like that, kuthiwa bekukhona yonke inhlobo yephoyisa iSARS igasela ke kaMama Mkhize. Siyazi ukuthi she is one of the richest women in South Africa, something like that. Kwaye kwavela ukuthi ukolota uSARS, like I always say Mama Mkhize she's richer than the richest. So angibona ukuthi the reason why angakhokhela uSARS is because akana imali. I think mhlambe kunezinye izathu, because girl, why ungakhokhela uSARS? I mean, like angathi kuthiwa ukolota like ama-million you guys. I think ngiyenze enye video something like that. So like why Mama Mkhize ngakhokhela uSARS bafethu? Esihlala kana mali man. So angazi mhlambe phela kunolunye udaba lakhe ke lwe divorce nobaba uSibumpisane. Yonke lento beyohlasela nje bafethu izeka a few days after be divorceile nobaba uMpisane ongubaba wendodana yakhe uAndile Mpisane, something like that. So kusakhulunywa ke ngestory sakhe kusatrenda uMama Mkhize. Kuye kwaba nodaba kukhulunywa ukuthi umakoti wakhe uThemia Mpisane uye waboshwa. I think ukuthi amaphoyisa ke noSARS baye bafica uThemia nabadlali bebhola, since siyazi ukuthi Mama Mkhize owner ke ithi iRoyal AM, something like that. So ke kuthiwa bekukhona abanye abadlali bebhola, and then kukhona uThemia Mpisane bathi mabefika wazama ke mhlambe ukuvikela angazi what was happening there. Kuthiwa ke uye waboshwa amaphoyisa ke unkosikazi kaAndile Mpisane uThemia, kwathi amaphoyisa athi ubephazamisa ke ebaphazamisa uma ngabe besenza umsebenzi, njengoba ke siyazi ukuthi uSARS mayezohlasela kwakho umntaka umkolota kushuthi uzoqoqa noma yini kafuna ukuyiqoqa. Mhlambe Themia kaNkulunkulu buzama ukuthi bangathathi lutho, angazi you guys ukuthi uye waboshwa kodwa sezwa ukuthi cha uye waphinda ke waphuma ugirl. So kuningi lapha emzini kaMama Mkhize njengoba esalokho trendile ukuthi ayebehlome izingova lamaphoyisa ephelekezela ithimba eqoqa intela ebiliyovundulula ubufakazi bokungakhokho kwentela emzini kamacaphona kusale ke waseThekwini unkosikazi Shaun Mkhize okuvela ukuthi ke ukweleta intela ka37 million rands ngizolithimba leSouth African Revenue Services eligase lemzini kaMama Mkhize oselalusha eThekwini namaphoyisa ahamba ngamaveni ahamba ngeloli eliqapha impikisho nezinye izimo zodlame abefake amajazi okuvikela izinhlamvu egqoke amabhereti ephethe nezinhloko hlela zezibhamu yo. Lawa amaphoyisa ebeqaphe ithimba lakwaSARS ebelingena ngaphakathi livumbuke namafayela abefakwe ezikhwameni eziluhlaza okwesibhakabhaka nakuma suitcase. Kufike nezinkampani zomavula kuvaliwe yo, like kuningi bafethu la kaMama Mkhize. Kuthiwa kufike nezinkampani zomavula kuvaliwe kuthiwa kufike nezinkampani zomavula kuvaliwe ebezizolekelela ukuze zivule lapho bekukhiwe khona. Emuva kwaleli thimba abakwaSARS bengenile babuye nemiqingo yamaphepha. So bebengaqoqi ifurniture, because on the other story bebekhuluma ukuthi bebephuma bephethe amafurniture, something like that. Kodwa kulesi story kukhulunywa ukuthi bebephuma bephethe amafayela, something like that. So angazi ukuthi okuyikhona ikuphi. Lo ayengumyeni kaMama Mkhize uMnumzana Sibumpisane ubonakala ngaso aphikweni lwakhe lomuzi wasondela emaphoyiseni wakhuluma nawo kancane wabuyela ngaphakathi. Ubuye wabonakala eshaya isiphuzo esibandayo, kodwa ngesikhathi amakhamera esebheke ngakuye wabuyela ngaphakathi, uhlale ngaphakathi aze ahamba amaphoyisa. Remember ukuthi basawushare lo muzi kuMama Mkhize nobaba uSibumpisane ize ke they just divorced. Kushuthi ke kodwa I think bengifunde kwesinye story ukuthi omunye uona leli side omunye nayo leli side, something like that, whatever angazi bafethu.
nakho kuthiwa phela uye wabonakala kodwa uthe mayibona ama-camera abheka ngakuyena wabuye wabuyela ngaphakathi endlini. Iphepha lithola ukuthi ithimba lakwa-SARS beliqoqa ubufakazi kuyo yonke imizi kaNkosikazi Mkhize kusukela koseThekwini, oseGoli noseplazini eliseMgungundlovu. So poor Mama Mkhize bafethu. I always say ukuthi uMama Mkhize is not like akanayo imali ka-SARS bafethu. Mhlambe there are reasons kuthiwa ke akusikona okokuqala uNkosikazi Mkhize ebhekana nezinkinga zokukhokha intela, ngoba ngo-2020 kwavela ukuthi inkampani yakhe izikhulise cleaning, maintenance and transport ikweleta ke intela ka-204 million rands. Izolo abantu akade behamba emgaqweni odlula ngakwamama Mkhize bebethatha izithombe video bebuza ukuthi kwenzakalani. Abanye bebehleka uma bebona amaphoyisa, kanti abanye iningi labo abamhlophe bebenikina amakhanda. Hayi cha ngeke. Ukomishana we-SARS uMnumzane Edward Kieswetter, I hope ngibize kahle, hayi angeke ngathi i-Afrikaans mntakaba, uthe ke bagasele kwaNkosikazi Mkhize ngoba belwa balekela ukukhokha intela nobugebengu ezweni. Uthe inkantolo ibanike igunya lokuphenya ukuthi bashaqe lesibone bashaqe nempahla belandela ke umthetho we-Tax Administration Act Act 28 ka-2011 begxile esigabeni 163. I-SARS isazoqhubeka nokwenza kumsebenzi wayo ngaphandle kokusaba nokwenzelela kungakhathaleki ukuthi umuntu unasiphi isikhundla emphakathini. Akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Umsebenzi wanamhlanje uyakhombisa ukuthi akukho okuzosivimba ukuthi senze umsebenzi wethu wokuqoqa ke intela esiza abampofu ilwe nendlala, something like that, nokusweleka komsebenzi. Imizamo yokuthola ukuphawula kaMama Mkhize ayiphumelelanga ngoba ucingo lwakhe belungangeni, kanti olomuntu omkhulumelayo uNkosikazi Nikwenyembe belukhala lungabanjwa. Kuthiwe bekukuningi kusenzeka emzini kaMama Mkhize, kwaze kwaboshwa umakoti. Mhlawumbe umakoti nawe bezama ukuvimba ukuthi hayibo cela ningathatha izinto zasekhaya, you know what I mean. There was a story about uTamia Mpisane being arrested and later released. Kuthiwa baye bafica yena uGeli nabanye abadlali bebhola. Nakukhulunywa nabo makhelwane kade bethatha ithombe bedlula behleka, abanye benikina amakhanda bebona nje i-movie ke mntaka ebidlala, ngoba usatrenda namanje uMama Mkhize. Kuthiwa hayi uSARS ehamba namaphoyisa. Kwesinye story ngoba sometimes guys namanga asuke bekhona, I'm so sorry, but bekhulunywa ukuthi babonakale bephethe ifurniture. I was like okay, so bese bezothatha into ezemali ayikweletayo, kodwa kulesi ke mntaka kukhulunywa ukuthi bebevula kwasani befuna amafayila into ezinjalo. Angazi ke ukuthi uyiphetha kanjani ke uMama Mkhize le ndaba yakhe noSARS, ngoba akusindaba entsha, indaba yakudala kwathiwa uMama Mkhize ugolota uSARS and blah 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 blah. So like okay, when it comes to the mention, which means basahlala bonke nobaba Sibumpisane, so bebehlasela iside la kaMama Mkhize, hayi iside la kababa Sibumpisane. Ubaba Sibumpisane mhlawumbe umuntu oyikhokhela intela kodwa uMama Mkhize yena akayikhokhele. Reasons I do not know. Imali yona ikhona, I mean she is rich. Angadayisa nje indlu eyi-1 nezinye imoto avela akhokhele we-37 million kuvele kudlule ke mntaka baba. So I do not know. Angazi kisho uvala kwa comment section, like i-video, subscribe, share bese siyabana kwenye landelayo. Bye.